kuzoba mnandi liyagijima samba mnandi okuphathela uNtokozo komophisa SA lapha kwi-Facebook page yethu yoMnyango soba nezihambeli zethu ke ezahlukahlukene ezokhulumisa izinto ezahlukahlukene kodwa ngale kokuchitha isikhathi asimnelele ngqongqoshe sithi sawubona Dumelo kodwa namaste namhlanje namaste siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukeli emakhaya sibingelele nakubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma-social platforms ethu sithi ithada angithi yabona ke khona engiyifundile ngqongqoshe entsha ethi wayisalam walaikum mawuphendula ke wena uthi walaikum wayisalam okay absolutely angithi ngihamba ubhale phansi ufunda kahle ngisha kahle kunje mina ngisha ngiyenza isiZulu ngiyakuzwa awubingelela abantu zonke ilimi uyisebenzisa wayisalam walaikum wayisalam abantu bajabula kabi-ke la eSouth Africa ukuthi uyakhuluma ngizwile ama-languages ke efishiyana sewu-12 sesiyayishaya sign language ngizohamba ngoyifunda ngoba sengiyazi uma ubingelela uthi 8 uthi 8 usho basho njalo laba ebengibuza kodwa ngiyabona nabo abakaye esikoleni akekho phela usaye esikoleni okwamanje into entsha leyo manje-ke siyathemba ukuthi-ke konke kuzohamba kahle siyasifunda-ke so asiyifundela impela leyo ngoba izosixabanisa nomphakathi absolutely so ngiyakubona-ke namhlanje ngqongqoshe ukuthi-ke hayi ngiyabona lokhu kusile siyagijima kuhle kakhulu lapha sihamba ney'moto zo-president no-minister nawe ngiyayibona niyakho phakathi ngiyabona nemishini lokhu kuyenzeka lokhu isisikaza nemishini ngithi kwenzakalani ney'thuthuthu ngithi kwenzakalani eMgungundlovu district namhlanje awusibeke sithombe ngqongqoshe senzani eMgungundlovu no asibonge Ntokozo asisho nje ukuthi siyi-profit KwaZulu-Natal sijabule kakhulu namhlanje ngoba kukhona umongameli ehamba noNgqongqoshe wezamanzi nosekela abakangqongqoshe bobabili bakhona njengoba-ke umongameli noNgqongqoshe wezamanzi ubaba uSenzomkhulu bela eMgungundlovu bazolungisa udaba oluyindaba mlonyeni yokuthi amanzi awekho endaweni sisendaweni ekuthiwa kaVulindlela ilapho okutholakala khona ukuthi ngempela inkinga yamanzi inkinga enkulu kakhulu so njengoba silana-ke umongameli benobaba uSenzo bazolontsha ischeme noma indlela yokukhipha amanzi so that abantu bazokwazi ukuthi bawathole uzochaza-ke umongameli akakaqala ukukhuluma uzochaza njengoba silana nomphakathi baningi-ke abantu bagcwele ba-excited ngisho sidlule emgwaqweni uyabona akuhambeki bayafisa ukumbona umongameli bahappy ukuthi ukhona kodwa-ke ekuseni siqalele e-New England Road lapho besiyobona khona iplant ebiza ngokuthi water treatment works ekwazi ukushintsha amanzi lawa asendle aklineke uma ngabe eseclean akwazi ukuthi adedeleke emfuleni indlela entsha-ke enama-systems amasha umongameli ubezokhonjiswa lolo daba lolo iproject leyo engaphezulu ka-1.2 billion imali efakwe laphana sasuka lapho saya emngeni njengoba sasitshilo sikwimbizo kaPremier ngeviki eliphelile lapha emngeni sahasho ukuthi ngempela indaba yamanzi yakhona ngoba siyazi ukuthi banenkinga yamanzi uhulumeni waKwaZulu-Natal udaba esilingenelelayo futhi esilithatha serious so namhlanje-ke umongameli ubeyo phendula isoyi lapho ekhombisa khona nokuhandover kwe-contractor umuntu ozoqala akha ama-reservoirs azokwazi ukuthi abambe amanzi abantu basemngeni bangabi nenkinga so namhlanje nje udaba esikhulunywa ngalo ludaba lamanzi kodwa-ke sikhona phela nathi njengoMnyango wezeMpilo nesibhedlela kubantu hhayi abantu baseVulindlela nabekhona nje abasondele impela so that bazothola ama-services ngoba uhulumeni sisithathe isinqumo ukuthi akukho lapho uhulumeni azoya khona lapho imbizo izoba khona singabi khona nesibhedlela sethu sikhona-ke nazo zonke iy'nsiza esinazo ngiyakuthanda uma usho ukuthi isibhedlela kuba ngoba sivele sifike sithi iqithithi isibhedlela angithi nathi nje abasebenzi sihlale sigijima sisebenza kodwa yazi uma sifika kule sibhedlela kubantu nathi siyangena sithi kuyihlolahlola kwanamhlanje nje kwamina namhlanje ngizoshekha igazi ngi-check ushukela ngi-check i-BP ngoba izinto okufuna sihlale siyi-check-a ngaso sonke isikhathi ngoba ngelinye ilanga uvele sibona umuntu eshayeka phansi kanti ushukela wakhe ubusuphezulu kakhulu noma ushukela wakhe ubuphansi kakhulu ngoba phela isifo sikashukela sinaleyo nkinga kufuna ube ne-level yokwazi ukusimeneja ushukela wakho ungakhuphuki kakhulu ushukela wakho futhi ungehli kakhulu ne-BP nayo ngokufanayo kune-level okufuna ube nayo
uma ngabe sekutholakala ukuthi iBP yakho or noma i-high blood pressure abantu abadala babeyibiza kanjani ibonakala sengathi i-high ibonakala sengathi singaphezulu kakhulu ufuna ukwazi ukuthetha kodwa into esiyicela emphakathini ukuthi noma ngabe nini lapho sondela eMnyangweni wezeMpilo uma sikhona silethe isibhedlela wozotesta yabona nje mhlambe kube khona okwazi ukuhamba no virtual la bengizothi ngena lapha na ngiyotesta babona ukuthi ngiqinisele ngempela ngoba sizokutesta konke yilokho esifisa ukugqugquzela ukuthi abantu bakithi bakweze njalo yokubona utestwa lapha sibuye sizoyigaqaza la ku television sithi hayi ngeke nange testa naye hambani nani yo test nami ke mangisuka la impela usunginika ugquzu ubusathinta ke eyamanzi ngqongqoshe ngiyacela ukuthola ukuthi ngabe ikona ningxaki ke eninayo mhlambe naseyikhungweni zenu ngoba kukhulunywa indaba yamanzi nokushoda kwamanzi endaweni nizowaletha futhi la eMgungundlovu district namhlanje kuyibhedlela zaseMgungundlovu asinayo inkinga kakhulu yamanzi kodwa khona amanye ama clinics othola ukuthi uma ngabe kunenkinga yamanzi emphakathini aya affecteka even nakhona la eMgungundlovu but kunama district esiwaziyo ukuthi ayinkinga kakhulu njengomzinyathi lapho okwaziwayo nje ukuthi amanzi ayinkinga amanzi awatholakali sathatha ke isinqumo sokuthi uma kuneyindawo ezinjalo yebo siyasebenzisana nomasipala ukuthi sikwazi ukwathola amanzi kodwa lapho okubonakala sengathi kuba nenkinga nakhona yokusebenzisana nomasipala sigcine sizakhele thina noma siyigubhele thina ama boreholes ethu eclinic leyo noma esibhedlela nawo emaclinic ke ala eMgungundlovu sisabuka ukuthi kuphi lapho okufuna singenelele khona ngaleyo ndlela kodwa emzinyathi sesiqalile siyangenelela sesiqalile singenelelile kunesibhedlela lapha na ukuthi osibizwa ngokuthi Church of Scotland abantu bendawo basibiza ngokuthi Kosh kunesinenkinga enkulu yamanzi lesasibhedlela to a point yokuthi saze sagcine sizakhele thina ama boreholes ethu khona ngaphakathi esibhedlela senzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathola amanzi now lawo ma boreholes ke kuhambe kwahamba kwabonakala ukuthi mhlambe ayengekho deep enough amanzi sasiwatholile asephelile so sesakhuhlelo olusha ke manje ngoba phela isibhedlela asikho kude nomfula uthukela umfula omkhulu ongapheli so sakhuhlelo ke manje lokuthi amanzi sizowathatha kanjani siwakhuphule siwasuse esibhedlela siwakhuphuke siwafake siwasuse othukela emfuleni siwakhuphuke siwafake esibhedlela noma sikwazi ukwenza lokho ngeke siphinde sibe nenkinga yamanzi kulesa sibhedlela so amanzi ayinkinga kwiprovince yaKwaZulu-Natal iprovince yonke kodwa maningi ama solutions noma indlela zokungenelela esinazo nesizama ukuyibuka ezingafani kuzo zonke indawo siyayisibuke indawo enenkinga bese sithola isolution yakhona ezokwazi ukusiza lapho absolutely cha ngiyajabula kakhulu ke makuthi ke impela kukhona okwenzakalayo ngento ethinta amanzi ngoba amanzi siyazi abaleke kakhulu empilweni yomuntu ngiyengizwe kuthiwa kufanele siwaphuze nje kwathi omunye kufanele ukuphuza amalitha angazi noma 2 noma 5 ngosuku kodwa nje uthi mawuwaphuzile amanzi lawa uhlala unezinto zakho zigijima kahle emzimbeni awubi futhi naneyingqinamba makuthi kumele izinto ezithinta ukugijima kwegazi zenzeke uba umuntu nje 8 glasses god 8 glasses ngiyathanda amakhulumo ngqongqoshe basiyakholwa lokho sikwenze nami sengizohlala kwawo 8 ama glass ukuthi ngeke ngaya kwenye indawo bekunala ama glass azinkeshezana amancane akushiwo lawa ngakho akusiwo lawo 8 glasses okukhuluma ngiqamele kule litha manje ngathi ngawashaya nje ngawathi gamba ekuseni ngathi gamba ngabona sengishaye 8 glasses ekuseni kanti kuzinkeshezana kwama glass lokho no sike sakubona lapha na eDurban sathi sithi sezokuthiwa hayi acting premier kwakwasha kwacima sathi sayibambile acting premier sezokuthiwa hey kune BRICS summit ye-youth awusibeke esithombeni ngqongqoshe benenzani ne-youth kwi-BRICS summit iprovince yaKwaZulu-Natal maphisa ibe ne-honor enkulu yokuthi sikhethwe noma sicelwe ukuthi sihoste iBRICS summit yabantu abasha njengoba sizoba nomongameli abaqhamuka kuma countries onke eBRICS ezebe khona la eSouth Africa ngoAugust ama sectors ke ngokuhlukana kwawo nawo abe nama summit awo ukuthi kuze so that kuzothi nakuhlanganwa omongameli nama sectors ebenakho azokwazi ukuthi akufake so kuleli viki ke bekuhlangene abantu abasha
beSouth Africa yonke behlangene nabantu abasha abaqhamuka konke ama-BRIC countries bexoxa ukuthi iziphi indlela esingakwazi ukuthi sisizane sikhulisane sithuthukisane ngazo ngokwe-BRICS. Thina-ke njenge-province yaKwaZulu-Natal sikujabulele kakhulu lokho ngoba kusho ukuthi abantu abasha abaKwaZulu-Natal bazokwazi noma bakwazile ukuthi babe exposed to abantu abasha bakwamanye amazwe, kuxoxwa indaba zamabhizinisi, kuxoxwa indaba zezempilo, kuxoxwa indaba ze-development in its entirety. Uma ngabe ubona lapha kwi-summit bekunama commissions ahlukene okade kuxoxwa khona indawo igaba ngegaba zonke abantu abasha ba-involved kuzona. So si happy kakhulu ukuthi ibe khona leya summit and siyajabula ukuthi ama-resolutions akhona azokwazi ukuthi ahambe aye komongameli bamazwe lawa akwi-BRICS bese-ke ayakwazi ukuthi a-implementeke. Ayi zimnandi lezo indaba masizwa mpela libunjwa liseva lugotshwa usemanzi. Angithi yazwa ke ngiyagudla ke manje ngigudla ngesiZulu ngigoqa yonke lento kade uyisho ngale BRICS summit. Indaba ezimnandi ke lezi igama lohlelo kuyi-KZNHealthChatDotGov.za uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ukulethela indaba ezithinta uMnyango wezeMpilo. Ngizwile ukuthi ke uzogadla ngoba kuyinyanga yamadoda le ngokwekhalenda likahulumeni uzogadla ngento ezihlukahlukene ezithinta uqoqoqo sikhulekile ekhaya ezithinta isibaya samadoda amakhosombe amajita kukhona obukuhlelile ukuthi ngacishe kwenzeke kuleli viki. Ntokozo njengoba kuyinyanga yabantu besilisa inyanga yabantu besilisa nje kuhulumeni thina njengomnyango wezempilo sikhuluma ke ngempilo yabantu besilisa men's health okusho ukuthi ilokho esikhuluma ngakho nesigqugquzelayo inyanga yonke. Siqalile ukuvuselela uhlelo lwethu lukaqoqoqolo esilisebenzisayo sihambe nonompilo bethu singene nabo emizini laba basebenza kubona sibone ukuthi basebenza kahle basebenza kanjani imapha ama challenges nathi sibasize emsebenzini abawenzayo. Kodwa into esilontshayo kulenyanga neprogram esifuna ukuyilontsha ile yesibaya samadoda esifuna ukuthi asisazoba manje i-event isibaya samadoda esizosilontsha bese siyaqhubeka. Yingakho sithi amakhosi and siyahlangana nawo amakhosi siyafuna bayithathe le program bayisebenzise bayi-own. Bakhona abafowethu abayilidayo le ndaba yesibaya noma le program yesibaya samadoda okuhlanganisa kubona umntwana unhlanganiso. So le program leyo ke iyonke izothi inkosi nenkosi every 2 months isibizi isibaya samadoda noma inkosi ibiza isibaya saso kuxoxwa ama-topics ngokuhlukana ama-topics athinta abantu besilisa nama-topics athinta impilo yabantu besilisa men's health. Uyabona ke so kulokhu nje sizoba nesibaya samadoda esi-2 sesisele ngesibaya samadoda esi-2 esinye sizoya eMajuba lapha kwinkosi uKhumalo uMntungwa bese sinye sibe khona kwinkosi uNgcobo ngomhla ka-28 eThekwini. Emva kwalokho ke so bese sihlangana namakhosi kwi-house kwi-provincial house suye kwi-provincial house siye kuma-local houses ngoba siyafisa ukuthi amakhosi asi-own lesibaya. Into enhle ke ngesibaya Ntokozo ukuthi nasithi asizoba yi-once off kusho ukuthi njengoba uma siqala sikhuluma ngokuthi kubaluleke ngani ukuthi umuntu wesilisa teste siyobe sikhuluma ngendaba yokuthesta nje kuze kuphele usuku. Uma sesiphinde sihlangana emva kwa-2 months sesithinta enye topic ethinta abantu besilisa efana ne-cancer noma imapha ama-cancer. In fact ngifuna siwaxoxise onke ama-cancer abantu besilisa bawa-understand including i-cancer le bathintayo ngqo abantu besilisa sibiza ngokuthi i-cancer yomshini womuntu wesilisa. So amakhosi ke uma i-owner le process asho ukuthi njalo sizohlala sisondelene nabantu besilisa eduze sikwazi ukuthi sixoxe indabeni ngokubuhlungu lokho besichaza ngicabanga ukuthi nangeviki eliphelile ukuthi abantu besilisa nje for instance uma sikhuluma nge-HIV and AIDS esizokhuluma ngayo namhlanje sihlale sithi abantu bakithi abahambe bayotest njengoba ngithi ngizotesta nje namhlanje ngizotestela zonke ezinye izinto okungasho ukuthi ngiyaqala ukutest. Yingakho sithi abantu bakithi abahlale bakujwayele nje ukuthi batest. Abantu besilisa ke kodwa uma sithi akutestwe omama kuphela abahamba bayotest. Abantu besilisa bavele bathumela unkosikazi noma athumele umathandana wakhe. Umathandana ke umebuye ethi hayi muntu wami ziyasha hayi ke bayaphuma ke sebenza bayocelebrate
escalators isiqhushele sonke noma uma umama wala ekhaya ebuye wathi hayi baba sengibuyile sengibuye kahle kwathi hayi nginegative ubaba uthi akuhlatshwe inkukhu la ekhaya ngoba kusho ukuthi sonke la ekhaya sinegative hayi impela usumelile kanti manje uma sihleli kwisibaya samadoda amakhosi induna ubuholi amakhansela namameya ehleli nomphakathi noma nabantu besilisa bendawo bazobe sebeyaqhushisana ukuthi cha phela kufanele uteste ngomama kufuna umuntu nomuntu ayithestele ngoba igazi lomuntu igazi lakhe uyabona nje eRichmond umeya wakhona ubeseliqalile loluhlelo wavele walithatha nje wathi uyalithanda kabi baqala namakhosi nakhona sizoya kodwa sizoya eqaleni kaAugust so that sikwazi ukuthi sililonje kahle absolutely no ngiyabona sebeyasiqhubela bathi ngathi upresident uthi akunyakaze kungekho ngaphakathi so ngizothatha leli thuba ngikukhulule ngikubuyisele ngaphakathi ngoba phela njengoba sivakashele upresident abanye abantu engathi ukuthatha serious kakhulu ngiyabona akavuma ukunyakaza uma unganyakazele sondela gogo engathi uyikhulumela wena nje kulolu daba sondela gogo ngibona ukuthi upresident lokho emqhubile kodwa ngizoyichaza ntambama le ndaba la ngizobe sengiquliswa khona ngizoyichaza kahle ubemkhumbuza nje umongameli ukuthi ulinde usuku lokuyovula isibhedlela officially iDr Pix lika isakazelwa uyakhumbula siye ngesikhathi seCovid washo ukuthi uma sesivulwa lesibhedlela kungenzeki sivulwe engekho manje ke uyangikhumbuza ke namhlanje ukuthi hayibo njalo ngilindile lo lasuku so uthe uzosinika ke usuku ngoOctober azolivula officially si excited kakhulu ngalolo suku futhi ngoba isibhedlela ukuthatha isikhathi eside ukuthi sakhiwe noNgqongqoshe ababekhona sakhiwa lesibhedlela abaningana so bamema bonke ngoba lesa sibhedlela siyinto enhle kwiprovince yonke nabo bonke ababekhona baba nevision uDr Mkhizo kuyena waqala ivision yokuthi isibhedlela sakhiwe saqhubeka noma Mkonyeni emva kwakhe saqhubeka noBaba uDlomo sakhiwe emva kwakhe so bonke bazobe bekhona uma sesivula ngoba ivision yabo bezoyibona sesisebenza mina nawe sesisibonile ke sisebenza bona bakabi naleyo ndlela ngisho phakathi sesiphuma phakathi absolutely ngalala nje ngathi hey kuyaphileka lapha yana omunye uthe sebemcela ngqongqoshe wayelele eceni kwami thiwa ayiseyiphelile insuku zakho sokuthi wakhala akazafuna ukuyela ekhaya hey omunye wathe ngixoxisa wathe lesa sibhedlela uma usibona ngaphansi ngaphakathi ngathi kusemall absolutely ngoba sibona isibhedlela esinama escalators ngaphakathi gibela ngathi angithi mina izingane zami isikhathi esiningi mazi ithi ifuna ukuyodlala le machine le ekhokhelwayo ngivele ngelapha emall ngigibezele itebhisi lezi senyuke mayina lapha ePix kubalula ufuna ubehlisa ubenyusa zijabula izingane uma kuzidlalisile imshini absolutely cha asikunike ke ithuba lokuthi uhambe ngaphakathi bangiyabona hayi usiyakudinga impela upresident lapha ngaphakathi kodwa ke ngaleko ukuthi sichithe isikhathi asiqhubeke ke nohlelo lethu bakwethi igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za lushala kamnandi ke untokozo kwamaphisa uthola kahle uFacebook page yethu ethi Ntokozo Maphisa SA Ntokozo Maphisa SA uhlelo lakho lihamba kamnandi sila namhlanje eVulindlela njengoba kuvakashe upresident khona la eMgungundlovu district ezokhuluma ekhulumisa izinto ezithinta abantu ezithinta umphakathi ingakho ke namhlanje silishap khoma uhlelo khona la eVulindlela ngiyathemba abantu baseVulindlela bafikile sebabona bagcwele la nemigaqo akambeki bagcwele abantu bayamthanda uhulumeni abantu sebaqhuquzela ukuthi befike ngoba sikhona nesibhedlela khona la bekwazi ukuyitholela ngeimfuno ezahlukahlukene ngibuyela Facebook page yethu ebikade la sicelile abantu ukuthi ke ake bengene besitshela ukuthi ke ukhona nomuntu owakwabaphatha kahle eMnyangweni ezikhungweni zethu ezihlukahlukene ngizoqala lapha okasobethu ulungile lungi uthi udokotela uMasinga lapha eSt Mary's Hospital kwaMagwaza eMelmothe ave enesineke lwamntana abantu wenza sure ipatient yakhe uyilandela nasewodini ize noma engekho in charge kulo ward ngimfisela inhlanhla nezibusiso inkosi imgcine akanakuthi umdala omncane kuyena wonke umuntu umnakekela ngendlela emfanele makunguye nje okuadmithile wonke umuntu ufisa ukubonwa nguyena meze lapha up doc uyamphakamisa ke lapha uthe udokotela Masinga and then ngiye ku Daisy Qulu uthi danki siyabonga konesi basebhubanana noma bukhanana eclinic ngempatho yabo enhle nenhlonipho Nkosi yami kusukela kumphathi uSister Mthembu ngithi baqhubeke njalo nje kusho uDaisy Qulu
uMalugawu Nqamalala uthi ngiyabonga mina kumphathi waseMafakatini Clinic ave engiphatha kahle shame ngangidokotelwa uyena last month kusho uMalugawu Nqamalala nkani zababili Khethi uthi ngicela ukumbonga Saphila ngithi enkosi ngithi danko ngithi ngiyabonga ngicela ukubonga konesi basenteneshane clinic ave bengiphathela kahle ezakwami on Sunday late from Pama Melmoth kwaSanguye injalo ke indaba uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali uhlelo ulethelwa uMnyango wezeMpilo sithi KZNHealthChat.gov.za intokozo maphisi yona okuphethela uhlelo njengamanje samba kamnandi ke siyaqekevula sithi ke njengamanje njengoba ngishilo ngithembisile ukuthi uhlelo angihambi ngedwa namhlanje ukhona nodade yethu uPetra Zama-Mthembu ongu-deputy director into enkulu kuyabona ke mase u-deputy director sukuthi umuntu omkhulu kakhulu lapha kuyi-prevention key population fako HIV o-PrEP o-PEP into zonke ke zakhe lezi yonke into ethinta nje ukuvikeleka kwi-HIV ne-AIDS angikubingeleleke kulesikhathi samanje ngithi nje sawubona Dumela Abshela ayabona ngithola abafana nami ke namhlanje ngoba uzothi angiqhubeke bese ngifaka u-full stop mina phela uvumeleke ukuthi nje full stop noma uthi ngqi kuvele kuphele kanjalo ibalo kwezabantu abasha abasukela ngesifo esithathelana ngokocansi lokhu zinyukile njengoba belinganisela ku 1300 abesifazane abaneminyaka ephakathi kuka 15 no 24 abangenwa yigciwane elisandela ngculaza HIV kuzwe lonke masonto onke ngeviki 1300 iviki lelo yeah. And then khona manjalo uhulumeni waKwaZulu-Natal ukhathazekile ke ngesibalo sabantu abangenwa yi-syphilis phecelezi ugcuntsula okuyisifo esiyingozi kakhulu futhi esibulalayo nesingadala ke ukukhubazeka ukuzosichazisela kabanzi ngalodaba ke njengoba sengishithe ukhona udadewethu uZama-Mthembu awusithi pheka kancane nje mfowethu ukuthi ubani wenzani la eMnyangweni igama lami njoba sekuchaziwe uPetra Zimbili wakwaZama oganele kwaMthembu eMnyangweni ngingusekela likamqondisi eMnyangweni wezeMpilo KwaZulu-Natal absolutely kodwa njengabe ngihleli la namhlanje ngiya actor we call it as an acting director kwa-HAST department hey umuntu omkhulu kakhulu phela manje hayi ke ngale kokuchitha isikhathi ngizocela ukuthi ke ngithi ukuthatha incingo lapha nanga uNdumiso Dubazane ulapha ya eMlaze usemoyeni sawubona usemoyeni weNdumiso ninjani mfowethu Sikhona njani sikhona bayaphila abantu eMlaze ayaphila mfana angiyezwa nomkhuhlane uqhelelene nawe Absolutely ngathina kwakuphawula na into uMnyango umsakazo woMnyango hayi kahle ngifisa ukuba nombuzo nje abuza mfowethu yebo ngicela ukubuza ukuthi uphephe kangakanani ukuthi mhlambe kuyenze ulale nomuntu omazi ukuthi akekho replacement sokuphila yeah bese mhlambe uthi ngoqeda bese usebenzisa i-sanitizer ugeze ngayo i-PIPI absolutely okay yabona mbuze nawo nje ukuthi kuphephile yini ukuthi ugeze umshini nge-sanitizer yebo ma ukuthi ubeke wagaxela mhlambe wayithola usunomuntu obonayo ukuthi hayi engazi ukuthi noma sekutshela ukuthi uyagula vele yebo into kanjalo hayi ngiyawuthanda umbuzo wakho kodwa ke ngoba udadewethu vele ukhulumisa udaba lolu vele namhlanje ngizokucelela kuyena akuphendulele kahle uzolalela ke emoyeni yebo ngiyabonga ngiyayithanda le ayibuzayo dadewethu ngoba nami ngiye ngibuze lo mbuzo ukuthi one iziphi indlela zokuyivikela immediately mase ngithola ukuthi mhlambe iqhumile icondom nginomuntu engaziyo vele ukuthi uyagula noma abanye bathi ngiyambona ukuthi uyagula of which is akumele phela umuntu omjaje ngokuthi uyambona kwashacima kodwa iziphi indlela ezikhona zokuyivikela kodwa umfowethu ubuza ukuthi yena usevela afaka isanitizer ngoba phela wezwa kuthiwa sigeza ngayo amagciwane lawo mhlambe ke ngicela umbeke esithomeni ubungozi noma kukhona ukuvikeleka mawugeza ngesanitizer uqeda ukwenza ucansi nomuntu olungaphephile ake ngisho njalo cha i-answer nje ucha kusanitizer cha asikho lapha kusanitizer akuyona indlela yokuvikela isifo socansi ngisho nayo i-HIV uqobo okay
Yes. Ayiqhubeka dadewethu. Ukusebenzisa isanitizer akuphephile ukuthi uvikele isifo socansi. Okay. Into esiyisho ukuthi iyona evikelekile iloko esikubiza ngejazi lomkhwenyana. Absolutely. Kube khona ukuthi uma kwenzekile waya ungalifakile ijazi lomkhwenyana noma wenza ucansi olungaphephile. Abanye ke bayibize ngokuthi uthe uyalifaka laqhume phakathi. Yebo, ngiyalapha. Faka ke nalabo ke yes. So kwi-case yakhe ngoba uselalile nomuntu wase yabona ukuthi umuntu alale naye usesimeni sokuthi akaphilanga. Absolutely. Siyaye sithi ke phuthuma emtholampilo uyotestwa esakho ke isimo. Uma wena ulalile naye umuntu wenza ucansi olungaphelile kodwa yena akaphilanga kwatholakala ukuthi wena awunalo igciwane elingenile. Absolutely. Ubeke usunikezwa amaphilisi okukuvikela ukuthi lingabe lisakungena esiwabiza ngo-PEP. Awuzwa ke waya lapha bengifuna khona. Kodwa okubalekile ukuthi uphuthume engakashayi amahora angu-72 kusho ukuthi ungachithi isikhathi. We can insuku ezimbili. I normally promote ukuthi abantu baye immediately. Yes. Ngoba usuzazile ukuthi usukwenzile nomuntu wakho uyambona akaphilile. Phuthuma nje ekseni mawuvuka. Uvela uye eclinic usala usuziprotecta ngala amaphilisi aPEP. Kuthiwa enye ukhalile lapha na ebamba ulayini lapha kusho ukuthi wawusuyophela lo 72 hours. Athi kodwa nkosami lo layini omdanga sengaze ngene ingculazi. Ngijombiseni ayikho indlela yokuhlela ukuthi nibuye nibajombise laba abanye mhlawumbe kulayini lo mude ngoba hey wakhala ukuthi hey omunye ngathi wayilande nala kuthiwa ama morning after. Usethi hey kodwa sengaze ngikhulelwe nkosami ngibamba ulayini alikho indlela ningijombisa kodwa ke seku by the way nje lo. Yes, ikhona indlela uyakwazi ukuthi ufune umuntu ophethe eclinic umchazele isimo sakho siyaphuthuma. Siyaphuthuma 72 hours uyaphela ukuthi ususalelwe 30 minutes. Absolutely. Ukuze umphatha vela akujombisa kufake uthole usizo. Kodwa ngiyayibona ke ingozi ngiyayipopola zonke seyizofika zithi hey kusele 30 minutes inkosi yami zonke izofika seyigudla ngo 30 minutes bengasiropi. Absolutely no ngiyathemba kuphendulekile umfowethu lapha ukuthi ke cha ngiyayithanda le kaPEP mhlambe asale sesingena kuyona ngoba ngiyazi ukuthi uPEP abanye bayibuthi yini lokho into esebenza kanjani awusibeke isithombeni uyini uPEP yini leyo nto leyo. Okay, uPEP iphilisi elivikela umuntu osuke mayehlolakala atholakala ukuthi akanalo igciwane lengculazi. Isandulela i-HIV. Uma ungenayo utesta HIV negative. Yes. Then ukade uexposekile. Yes. Kusho ukuthi lokho uke waya ocansini olungaphephile. Wabona ukuthi noma mhlawumbe unukubeziwe. Yes. Siye sithi ke ngizocela ngithi nje hold that thought ngoba ngenzela ukuthatha nanga ukhabazela lapha ya eMgungundlovu ePeter Maritzburg. Amile Mkhize usemoyeni sawubona. Yebo sanibona. Uyaphila kodwa dadewethu? Ngiyaphila njani? Ncawu mina siyaphila ngapha uyezwa nje ukukhwehlela kuqhelelene nathi. Bengisacela ukubuza mina ukuthi umehluko ulaphi phakathi kwaPEP noPEP? PEP noPrep. Awuzwa ke cha ukhona omunye onawo futhi omunye umbuzo. Angekho. Usamile lapho okay no uzowuchaza kahle kakhulu dadewethu kodwa ke ubese la kuPEP lalela emoyeni. Uyabona ke abantu abasha bayithanda lento ngoba sebefuna nomehluko ke manje usathuza noPEP kanti nabe ngifuna usishayela uPEP na uPrep ngizokunika futhi udabule kahle and then ke kodwa mangulalele uthi uPEP ilelo liphuza mawukuthi uyitholile usocansini nomuntu ongaba sengozini kuyena sathi masikuchecka satholwe na alikaveli igciwane bese sikufaka kuPEP ukuze lingabe lisangena kodwa angapheli u72 hours ukade ungalentuzeli. Yebo. Absolutely. Shothi uPEP into enjalo. Yes, uPEP iphilisi eliphuthuma kakhulu sibiza nge-emergency. So ngesikhathi usubonile efana neambulance le-emergency kufanele uphuthume uye emtholampilo ukuze uthole uPEP kodwa lilona iphilisi elisebenziswa ku-treatment kodwa silisebenzisa ekuvikeleni uma kade naku sengithole ngingenile kodwa hey inkosi yami ngenzeka ngizothola angiphuthume engakapheli 72 hours ngithole lo PEP. Lo PEP ke udliwa izinsuku ezingako noba ngiyazi lamanye kuthiwa adliwa isikhathi eside lele linye nje mawusu negciwane edliwa for life. Lo PEP nawo ngibe sengudla for life. Cha, uPEP uwudla u28 days. Yebo baba.
so inyanga ukuyikalela kodwa nje u28 days Yebo. and kuba khona indlela zokuthi ule ucheckwa ukuthi Okay. alingeni yini Oh. ngoba uma uke wathi uyaqocela uPEP Yeah. kanti usuthelelekile Okay. ngegciwane usala usungena kulelo zolidla For for life. lifelong Awu ama bakithi. ARVs Awu bakithi. for treatment kodwa uma ukuthi awukakatheleleki siyayike Yes. sikunikeze ke uPEP bese emva sikuchecke futhi uma ungakatheleleki futhi Yes. usesiyawunqamula ke Uphele. uma uzazi ukuthi Okay, uzokwazi mawusuqedile u28 days uyabuya futhi bese sikuchecka ke manje Sinqamule. bese ke asiwaleke manje siye ku-PrEP uyabuza umntana nami la ucingweni uthi ke uyini umehluko phakathi kwa-PEP no-PrEP yini ku-PrEP okay ake siqale kutheni uPEP nikhumbula ukuthi sithe uyi-emergency Yeah. uyaphuthuma Okay. ngesikhathi kade uye ocansini ukuze ungatheleleki Okay. kade ulwenzile ucansi Awu olungaphephile bakithi. ube exposed ngamanye amazwi Absolutely. uPrEP kuyi philisi lona le treatment kodwa lokuvikela Okay. ukuthi ungayitholi i-HIV Okay. uPrEP Lolo ke kodwa ke hayi ume- ukuthi ke ngilishaya mangikade sengisocansini. cha uPrEP siye sithi elokuthi ungayitholi i-HIV kodwa wona awuphuthumi njengaleliya osuke Okay. mhlawumbe unukubezekile Yes. noma uyithuka ususecansini wathuka ukuthi hawu sengibe ocansini ngingaqondile Awu bakithi. uPrEP uyahamba uyocela nje eMnyangweni uvumelekile mawuke wazi ubona ukuthi impilo yakhe isengcupheni Yes. yokuthi ungalithola igciwane Absolutely. ukuze uvikeleke ukuthi ungalitholi Yes. ufike utestwe uma ngabe ngampela u-negative Yes. uyawunikezwa uPrEP udle ngaleso sikhathi ozibona ngaso usengozini Yes. example nje uma ubona ukuthi unomuntu mhlambe uboyfriend umathandana wakho Yeah. noma umkhwenyana kodwa uyambona ukuthi baningi abantu azwana nabo Ayi, uyashesha. uzibona usengozini Yes. uyayifuna ukuyozivikela ke ngaleli philisi leli esilibiza ngoPrEP Okay. lona ekungashoka ukuthi phuthuma kodwa ngalesi sikhathi uzibona wena Ukuthi nje usengozini uwena olicelayo Absolutely. emtholampilo kodwa kubalekile ukuthi sikuqaphele ukuthi mawudla uPrEP Yes. uyavikeleka ku-HIV Okay. kodwa uPrEP awukuvikeli ku-STI isifo socansi kanye Ngifuna nokukhulelwa ukuthi ngithi hold that thought basiyaya lapho uAmile ngathi akanelisekanga uthi ufuna impinda weAmile ukhala ngani mntanami Kuyabaphela kokufona ngisabuzile ukuthi yini umehluko phakathi kwaPrEP noPEP. Yes Yebo. manje ke kushuthi ke ulalele ngoba uyaphendula lapha emsakazweni okubulalele ngabe nje umzwile Nkosi yami ngoba uphendula wena manje udadewethu Bengizile kwaPrEP ukuthi uyavikela ekutheni ungayitholi ingculazi kodwa awukuvikela ekutheni ukhulele noma uthole ama-STI. Absolutely ubuthi ufuna uphephu ke futhi Yebo. Awu bakithi uzowuphinda ngoba cha nawo undlalelile kakhulu awuchaza kodwa ngicela ulalele emsakazweni abese yakuphindela futhi Alright. Siyabonga kakhulu Amile hayi uAmile uyayifuna lento Nkosi yami kaPrEP noPEP and ke into lezi ke esikhathi esiningi zabantu laba abasobe ngezuyisebenzisa ikhondom angithi abashaya isikuni absolutely uPEP kungayilokho abashaya isikuni noma kunga isehlo esimvelela umuntu njengoba ngisho ukuthi ukunukubezwa okay ade ihambela umuntu wanukubezeka usesengozini yokuthola igciwane Yes. isandulela ngculazi Absolutely. so kuyasiza ukuthi aphuthume Yes. ngaleso sikhathi angalindiki mayinokubeziwe ngoba kufuneka nokutestwa ukuze kutholakale lo muntu okade Yes, eminokubezile so yes. fanele aphuthume ke emtholampilo uzofike acheckwe nokunye noma DNA azotholakala mhlawumbe ephentini kodwa kubaleka kakhulu ukuthi abese yavikeleka futhi Absolutely. angatheleleki noma ngabe isifo socansi noma ngabe nayi HIV kakhulukazi ngikubambeke usathi uPrEP uyakuvikela kwingculazi kodwa lezi ezinye izifo ke zocansi hayi ke hayi uvikelekile enhlobo mhlambe ake uyiqhube leyo ngoba ngisuke ngakubamba ngoba bengifuna sithathe ucingo ubuthini ke mawusho njalo besithi uPrEP leli olidla ukuzivikela kwisandulela ngculazi HIV Absolutely. uyawudla kodwa akusho ukuthi
ngeke uze uyithole esinye isifo socansi esingayona i-HIV njengokuthi isifilisi siyayazi ugcuntula olwande kakhulu kumanje nokukhulelwa ke uzothi uzoyeka i-condom bese uyakhulelwa ungaqondile ukukhulelwa so kubalekile ukuthi mawusebenzisa iphilisi uphinde usebenzise ijazi lomkhwenyana ukuze uvikeleke 100%. No, ngiyathemba ke bafowethu ukuthi uzamile ukuchaza ngempela umehluko waphakathi kwa-PEP no-PrEP. Ngiyathemba noSisineli lapha uphendulekile manje. But bengizofisa ukwazi ukuthi ke siyezwa kuthiwa izibalo ziyakhuphula zabantu abangenwa isifo sengculazi ikakhulukazi ke kulesi sifundazwe sethu. Iproblem lebekwe kwi-conference ye-HIV AIDS eka-national. Kwanezibalo ke ikhisha out bangaka abantu ngeviki abathelelekayo. Mhlambe KwaZulu-Natal ungasibeka esithombeni khona kuhamba kufikephi ngalo iviki leli. Yeah, kona ke noma kwethusa ukunyuka kwezinga lengculazi nesandulela sayo. Akukubi ngoba sesikwazile ukuthi sifaka abantu abangaphezulu kwa 1.5 million kwi-treatment yama-ARVs kusho ukuthi ke emaphilisini ekuyiwona adambisa igciwane. Phela siyagcizelela ukuthi abantu mabewadla amaphilisi abawadle ngendlela efanelekile ngoba kuyasiza ukuthi umuntu odla amaphilisi mase amasosha akhe emzimbeni esedambile engasaveli esikubiza njengokuthi undetectable agcine engasakwazi ukudlulisela komunye igciwane lokho esikubiza ngo-U equals to U. Awuzwa ke ingakho sigcizelela ukuthi abawadle la bese sibatholile ukuthi banalo igciwane abantu. And again sihappy ukusho ukuthi siwadistributile ama-condoms. Awuzwa ke 28 millions wama-condom ngekoda nje kuphela. Usemoyeni sawubona bukiwe. Kunjani futhi? Ngiyaphila mfowethu wenu njani? Ukuthi ngilalela i-KZN FM. Bengicela ukubuza lapho ukuthi ngeke bakwazi la nje bathi nasendaweni esemakhaya bayilethe emasontweni lento even nama-condoms lawo nalomaphilisi lawo basilethele emasontweni ngoba emakhaya izinto eziningi sizithole emasontweni. Ngiyayizwa eye-PrEP ukuthi singathi ngawusizo kakhulu kuyenzeka kodwa okubalekile njengoba useXhopo kuneXhopo clinic eseduze kwakho fanele uye khona uyohlolwa. Absolutely. Yonke inhlobo yephilisi iya ngokuthi istatus sakho sithini uthini bese sikunika ngendlela eright. Uma uhaqiwe igciwane uzothola i-treatment ama-ARVs ozowadla impilo yakho yonke. Uzothi mawusufakiwe usungenile kwi-program watestwa wapositive wafakwa emaphilisini uyobeke usule ucheckwa ukuthi amaphilisi ayakusebenzela kahle yini nawe wasebenzisa kahle yini uyaqonda kahle yini ukuhambisana nemigomo onikwa yona yokudla amaphilisi. Uma sesithola ukuthi uqonda kahle futhi negciwane lehlile emzimbeni wakho kuloko esithi lower than detectable limit usuyakwazi ukuthi iphilisi lakho awusadingi ukuya emtholampilo yolanda khona. Usuzolithola ke eholi la usho khona noma esontweni noma ka-clicks noma kuyiphi point eliseduze nawe esikubiza ngo-CCMDD. Awuzwa ke kodwa ku-PrEP fanele nakhona uye eclinic ngoba kuya ngokuthi unegative yini. Uma ungakahaqeki then uvumelekile ukuthi uthole u-PrEP. Awuzwa ke So now u-PrEP ungeza kuwena ekhaya noma esontweni eduze kwakho kodwa uma usufakiwe wavulelwa amafayili wafakwa ohlelweni lokuthi usuyaziwa ukuthi udla uPrEP. Okubalekile ukuthi uhlale wazi ukuthi uvele emtholampilo uyozichecka amagazi uyokwazi ukuthi igciwane lakho lingakanani amasosha akho omzimba angakanani emzimbeni. Absolutely. Ngifuna ukusigoqeleke manje sibona abantu abaningi abasha bebamba uline lapha ezethu omunye ko ezitolo lapho sibe uthenga ama morning after azathi omunye ngeke ngaze ngikhulelwe phela Nkosi yami manje kanti uline umuntu into enjalo ngike ngakubuza nithini ke nini ukukhuluma nabantu abasha ngabe kuphephe kanganani abanye bafuna ukusebenzisa ama condom lokubegcisha ama morning after njalo nje morning after ubungozi bokusebenzisa njalo ama morning after bukuphi kuyingozi kubantu abasha ukudependela kuma morning after pills ngoba lokho kusinikeza ukuthi abaqikeleli kahle ukuzivikela ezifweni zocansi
Absolutely. ezifundeni including isifo sengculazi nesandulela sayo kusinika ukuthi bazothola abantwana bengahlelanga ebese umuntu ufanele aphume esikoleni mawukuthi usasesikoleni high school noma use university ufisa ukuba nemiyezane ehamba kahle asikuthandi ukuthi abantu abasha basebenzisa ama morning after pill kungcono ngalelo la ngakwenzeke iphutha kube uqwa hayi ukuthi kube yinto umuntu aphila ngayo instead okusebenzisa i-morning after pill sine program ekhona ehlelekile yokupreventa ukukhulelwa Absolutely. ongavele ungene either umjovo noma amaphilisi owadla zonke izinsuku khona umjovo wenyanga ezintathu khona umjovo wenyanga ezimbili inaristirate nedepo-provera so ungakhetha ukuthi ikuphi okuhambisana nawe nabahlengikazi emtholampilo bazokunika ulwazi ukuthi mase bekucheckile oma BP nezinye izifo ukuthi ikuphi okuzovumelana nawe nesimo sakho ne-lifestyle oyiphilayo ukuze uvikele ukukhulelwa kunokuthi usebenzise i-morning after pill i-emergency ngokuthi kwenzeke ucansi ungalindele akuyona into ongayisebenzisa njalo ngoba uzothola izifo zecansi uthole i-HIV uthole ukukhulelwa okade ungakuhlelile. Absolutely. Mhlambe ke ungigoqele ngeminute elilodwa ngempela iminute elilodwa isikhathi asekho ngokuthina abazali iyiphi indima engadlalwa abazali ngoba siyazi ukuthi abantwana kusenzima uthi eqala nje ethi ufuna ukubuza kuma mama ngicela ukubuza ukuthi i-condom ungayisebenzisa athi hey wena ukhuluma i-condom kube kusuka amaphepha kungakaqala nokuxoxa iyiphi indima engadlalwa abazali ne-approach ekumele sibe nayo ngeminute ungigoqele. Abazali kubalekile ukuthi bakhulume ngezingane ngezindaba zocansi. Absolutely. Kungabe ukuthi ingane iqala ukuzwa ngocansi ngoba isiphumele ngaphandle noma isikhohliswa abantu ngemali ngendaba yocansi kumele futhi uhlale ukhona empilweni yengane yakho wazi ukuthi kwenzakalani ingane mangabe ilimaliswe umfana fanele ikwazi fanele ube umzalo ovumelayo ukuthi approachable ovumelayo ukuthi ingane ikwazi ukuthi ize kwena ngoba mayilinyazwe umfana izokusaba uma umzalo imonster fanele ingane uvuleleke kuyona utshethi mntanami noma yini enzeke empilweni yakho ngifuna ukuba khona kumbalekile ukubaseka abantu abasebasha ubaseka ubachoke mawumzalo ubafundise lokho kwaziyo makhono okwaziyo futhi ungathi mawufica ekamelweni lomntwana kune condom busumthethisela ukuthi usenza ucansi jabulela ukuthi usuyibonile isivikela sobhubhane kubalekile ukuthi mawumzali ingane yakho uthola amaphilisi noma uthola ukuthi ivikela ukukhulelwa ungayithethisi wena okwakho kuyeseka asibanikeni ulwazi sibaseke sibavumele ukuthi bakhulume nathi ngezidingo zabo. Absolutely. No, sibonge kakhulu ke le uPetra Zama-Mthembu oyibambela lika director yabona ke umuntu omkhulu namhlanje udirector lapha yakwa strategic health. Siyabonga kakhulu impela uqhamuka nizosinika information njalo masuke siyidinga. Ngizowela ngejubane lide ngiye lapha yakwa uDkt wethu Bonga Khoza. Ngiyathemba ngilithole kahle igama. Awusuka madoda ngiyazi ukuthi la sike sathintwa kwi-page lethu leli lezobuxhakaxhaka kuthiwa i-Facebook page ethi KwaZulu-Natal Department of Health enye yensizwa eyathi hey bakethi ngiyengizwa abantu befika lapho ohlelweni bezokhuluma ngezifo ezihlukahlukene kodwa kunesifo esingididayo isifo lesekuthiwa isifo somhlume ngiyafisa ukuthi ke noma ke bathi ama piles ngiyafisa ukuthi ke nilethe umuntu owazi kahle lama piles futhi ake amphatha angazi ke noma bakutshelile into kudingeka umuntu owazi kahle nawe akamphatha siyobuya iboneke kodwa ke basethi uyafisa ukuthi ekukhulunywe ngayo kakhulu kodwa ke ngaphambi kwasingene kwena ngoba ngiyabona ukukhabazela ngathi ukulande ngoba uwazi kahle angazi kule lokuphatha ukuthi uyibhekile leyo phathi kodwa bengizofisa uqala usitshele ukuthi ubani okabani wenzani la eMnyangweni wezeMpilo KwaZulu-Natal. Angithathele thuba ngibonge Mr Maphisa igama lami ngubonga Blessing Khoza ngisebenzela esibhedlela sase-Idindeli esesaziwa Gwala Regional Hospital I'm a medical officer khona sidila nje nabantu abagulayo nazo zonke inhlobo zezifo ezahlukene. Awusichazeleke mhlawumbe umhlume lo uyini ama piles ayini ngoba isifo lesilensizwa ubona futhi inkosi yami ngathi nayixakekele yo ngoba yayicela iziyafana nalezi zinto ezikhalayo yabona mayizobhala into bese faka into ezikhalayo ngoba ngayibona ukuthi ibhlungu lento mangithatha ukubuka ngendlela ayibhale ngayo ayini ama piles uyini umhlume. Ngafeshana nje masizochaza ukuthi ayini ama piles yayicela isifo
ukuthi kukhulunywe ngesifo esihlupha ngempela wayecela into angeke ngithi into right uyasikho isifo esi-right kodwa ke itopic kumele igcine ithintiwe siyabonga ukuthi namhlanje libe khona ithuba lokuthi sithinte kodwa ngaphambi kokuba ngiwachaza ukuthi ayini mhlawumbe ukuze kuzozwakala kahle ukuthi ayini ngakolethi side kodokotela igama lesisebenzayo sithi ama-hemorrhoids kodwa ke leli gama kuyakuthiwa nje layman lokuzana term kuthiwa ama-piles kodwa ke kahle kahle uku-understanda ukuze understand angithi sikhuluma kukhona isystem emzimbeni okuthiwa i-gastrointestinal system okusho ukuthi siqala emlonyeni bomphimbo kube isisu kuba amathumbu ukuze kufike lapha ngemuva lapha ekugcineni so mawusufika lapha ekugcineni kule ndawo ebizwa kuthiwa i-anus kunemthambo yegazi ebizwa kuthiwa ama-hemorrhoids le mthambo yegazi miningi kakhulu laphayana ngemuva uma uqhathanisa nakwezinye indawo lezi sengiyibalile so ke ngenxa obuningi bayo nokuthi ke futhi ke zisondele kakhulu lapho kusuke kuphuma khona indlema umuntu eyikhulula so ke masithi ke ama-piles ke kusuke isifo leso sifana nesifo esuke siphazamise leyo mthambo leyo ihlukene kabili ke kukhona ama-piles umhlume ube ngaphakathi kube khona oba ngaphandle asephuma umpuntuluzo lapha ngaphandle so ke ukuhlukana kwawekisi ungaphandle nongaphakathi ohlupha kakhulu ke lo ngaphakathi ke ongaphandle uba usuke kuyisento ebona futhi usuke ususho ukuthi isile sifo sesihamba ibanga elide kakhulu so ke ngafushane nje singathi isifo esiphazamisa leyo ndawo leyo yalapha ngemuva imthambo yegazi nazo zonke icutshana kuthiwa ama-tissues ngoba kahle kahle kusuke ngathi mina umcamelo lemungazwa kahle umcamelo olusukolekelela ukuthi emakuphuma unumber 2 uphume kahle ungaphazamiseki so ke so ngathi kuphuma bakuhamba buphuma right usuku wena ungamela leyo nto leyo so ke mase kwaphazamiseka ke kuba khona leyo discomfort noma kukhona lo buhlungu loba sizochaza ke ezisiqhubeka kodwa besachaza kafushane abanye baqhathanisa kakhulu nokusongelana bethi bezizwa basongelene kwasho mhlambe ke into ongayiqhathanisa nokusongelana noma kuseyinto eyodwa nje kusemkhakheni owodwa okay ukusongelana singabe ukuthi kuyezinye zezinto noma lento ekuthiwa ama-risk factors kuyezinye zezinto eziya nomthelela ukuthi umuntu abe nama-piles ngoba into eyenzakala ukuthi ngokujwayelekile futhi umuntu uyathi maya endaweni yangaseseyikhulula makuphuma ukuthambe kahle kuyiphumele kahle njengoba usuku ukukhipha lo ongasadingeki kodwa ngenxa yokuthi ke abantu abane lento kuthiwa ukusongelana so ke lowe mthu usuke eqinile so ke mayiqinile sekufanele uphushe ngamandla so ngenkathi uphusha ngamandla lento iqinile ilokuzana futhi inkulu so ngenkathi iphusha iphuma ngenkani iyayicindezela lemthambo ingaqhuma lemthambo lena ingakho sothi mase sibala impawu ukuthi ezibonakala zibhala ingakho uzothola ukuthi kuba negazi kwabanye abantu kodwa ke into lokuzana kusho ukuthi zibajina nje mawuzokuma uthiwa uyithatha itshe uzihudla ngalo kanje uhlala njalo uhudla njalo nje uthi ngagcina isikhumba silimele so ke kuyahambisana kakhulu ngase ngasho ukusongelana kunomthelelo omkhulu ekubangeni ama-piles enye insizwa laphana kwenye inkomfa ngayithi ngabo nje konakeleke lapha kodwa ke asikho lapho impawu ke ubusuthe uzongena kuzo yiziphi impawu impawu zama-piles Dkt isikhathi esiningi mayisanaqala azibibikho kuyakuthiwa nje awunaki wena kodwa yona ekufanele uyibhekisise kakhulu ukuthi mawusula mawuqeda kuyikhulula kube negazi ekuthiwa i-fresh blood because angithi i-system lengiyibalile inakho ukuthi yophe ngandlela mhlawumbe nje mawunama-ulcer angakwenza ukuthi wophe kodwa umehluko uzoshayela wona ama-ulcer kodwa ke sihlale lawo kwamanje mawenza umehluko kulokho ukuthi igazi lakhona li-fresh alifani naleli total swells siphuma ngaphakathi kwaneni ubona ukuthi mawuthi uyasula ubone kwini igazi ukuthi that awubuhlungu so ukutshena ukuthi kukhona maningi amathuba ukuthi kube ama-ulcer olunye lawo oleyimpawu lelo oluzana olubonakala kakhulu bese kuthi-ke ngokuqhuba kwesikhathi mawuthi sekuhambe kakhulu mhlawumbe sekuyilawa aphumelela ngaphandle kunobuhlungu ubuhlungu bakhona ubuhlungu obungabekezeleki ubuhlungu isikhathi esiningi ukuthi
uze ngathi kuyashisa noma ikakhulukazi mawuthi uqeda ukwenza unumber 2 uyabikela uma uzofanele wenza number 2 kuzoba nalobo buhlungu lobo kwesisikhathi ongento enye indlela ongezwa ngayo ukuthi mawuhleli uze ngathi khonto ohleli phekwayo kukhona ukugcwala okuzwayo nje lapha ngemuva ukuthi angizwa kahle nalokho okunye ngabanga okunye futhi impawu ngazwa ngazo impawu okuthiwa uzwe ngathi uyalunywa ngemuva khona le insizwa ingena nje lapha lokhu igqishile inwaya lapha ngemuva uthola ukuthi kuyaluma ngemuva kuyaluma ukuthi so ke ezinye zezimpawu ezikutshena ukuthi lokho ngabangwa na uhlaba unekelemi lezo kuthiwa umamtshikiza koleze okuncane ungabangwa nalokho kodwa kumele futhi ucabanga ukuthi kungenzeka ukuthi kube yiwona futhi ama-piles so ke ingaba ilokho nokuthi njengoba ngisho enkulu kakhulu ilokhu kuphuma kwegazi uyabona kuningi kosikweleta ngoba usubala ikelemu wabala ama-piles izinto lezo sazobuya futhi kuzosixoxela nje ngazo ngoba bayayibuza abantu lapha isikelemu siwe sesiphuma kodwa namhlanje sila kuma-piles kunabuphi-ke ubungozi ukuthi mase ngiyibona lezi impawu oyishoyo ngizibe nje yini ekumele ngiyenze mase ngiyibona okubalekile kuyakuthiwa ke prevention is better than cure ngoba lezi zifo njengalezi mase zihamba ibanga elide kunzima ukuthi zisheshe inqande noma yilapheke nanokuthi ke okunye okubuye kwenza ukuthi kube nzima ngenxa yomthamo omningi wabantu abasemlizweni nomkhakhe ekuyemtholampilo nasezibhedlela ufika ukuthi sekunama delay amaningi anezilo sisikhona so kubalekile ukuthi makukhona ongakuzwa kahle kule impawu sengiyibalile uya emtholampilo into enhle ke emtholampilo sebebaningi odokotela sebekhona emtholampilo sebekhona odokotela abazokwazi ukuthi bahlole ukuthi ikona so udokotela usuke ezothola ihistory ukuthi lento yenzeke kanjani mhlawumbe lethi ayazi senginothisa ukuthi impela sekuze kwadlula izinsuku ezintathu njalo mangithi ngiyetoilet mathi ngiyasula kunegazi noma ngingabuza ubuhlungu ngiyazi njalo mangilokuzana mangithi ngiyoyikhulula kubuhlungu noma ngihleli ngizwa leyo uncomfort ukuthi ngathi kukhona into engihleli phekwayo so udokotela ke ekliniki isikhathi esiningi maye ukuthi ekhona lento yi-privacy indlu yokuthi examine usuke ezokuhlola ukuthi a-check ukuthi aseyabonakala noma awabonakali yini so usuke ezokucheck kukhona enye engabachasela abantu ukuthi examination a-check doctor usuke ezofaka umuno ngemuva ukuzwa ukuthi kuhambe ayazwakala ukuzokutshela udokotela ukuthi asihambe ngana nasephumele ngaphandle noma sengaphakathi yini kodwa ke basebenzisa ke ujeli okwenza ukuthi ungalimaza umuzo kadokotela so ke abantu lokho kusuke kuzosiza kakhulu ukuthi asheshe ayithole because mayishe wayithola then ke inyathelo eziyaphambili ukuthi lapha uye esibhedlela mawuthi sekufanele esibhedlela kumele noma kusuke kuzositshela ukuthi ibanga layo selihambe kangakanani treatment ikuphi idinga amaphilisi noma idinga ukuthi uhlinzo odokotela cha niyabathanda abantu ngoba nize nibanakele nifike nojeli lapha ukuze angalimali kubalekile cha bafowethu ningasabi ukuyoshiqeko lapha ngoba uyasho bayofaka ujeli ukuze bayisheke kahle lento sesivala ke ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ukhona nomehluko ke phakathi kwama-piles lawo nama-ulcer uyobuya kodwa ngelanga uzosinabisela kahle wona ama-ulcer nje kodwa zethu osekhaya manje asale seyithola nje lengqikithi umehluko ukhona niphakathi kwama-piles nama-ulcer ubuhlobo obuthini lapho umehluko ukhona phakathi kwama-ulcer nama-piles isikhathi esiningi ama-ulcer amaphezulu emathunjini kube sesiswini so kuba izilonda ezikhandekayo ikakhulukazi ngabe sesiswini ngaba semathunjini kodwa mawusuya lapha ngasekugcineni lapho ukwakheka khona ama-piles akube ama-ulcer isikhathi esiningi kuba is either kuba wona ama-piles noma kube khona into ekuthiwa ama-fissure ukuthi ukusikeka umajina ebusika umuntu onomlomo odabukile so nakhona ke kukhona isifo esicishe esifana nawo ama-piles even neempawu isikhathi esiningi ziyayifana nazo ama-piles kodwa kuthiwa ama-fissure so ke khona lapho ke elokuzaneni kusokuyilokho kodwa ama-ulcer ahlukile kuba yizilonda esemathunjini noma zibe sikhona esiswini thina dokotela sikhulele emakhaya ukuthi makukhona into engabonakali lapha ngemuva beke kuthiwa uyingane inkosi yami inenyongo kuthatha upolish noma icolgate igqishekwe ngomnulo lapha ke uyoxumbheke phezulu kuhayize engathi ubona ibhanoyi manje ke lento yokugqishekwa kopolish lapha ezingqeni noma colgate noma sunlight
nakho ukuchatha lokho kuyasiza nikuma-piles ngenzela ukuthi ke alapheke lo lapha ekhaya ngoba ikhona lento emakhaya wena uzalapha bakugqishe-ke noma kwakuyikiwi kudala lento lena bakufaka upolish noma bakugqishe-ke i-Colgate ziningi-ke izinto ezayifakwa kodwa lezo zinto nina nithini la kwa-medical niyayiqhuquzelana. Ngeke sigqugquzele Mr Maphisa ngenxa ukuthi njengoba ngitheba ngiqala ngikhuluma ngathi ama hemorrhoids la ngisho kuyimthambo yegazi miningi laphana ingakho kwesikhathi uthola mhlawumbe kukhona iphilisi ikakhulukazi izingane ezincane mayine fever ishiselo iyayishuthekwe iphilisi ngemuva ngoba le mthambo miningi so ilokuzana iyenza neabsorption so kuyenza ukuthi mawufaka iphilisi nje absorb ngokusheshsha dlamini legazini so into eyenzakala ukuthi mawufaka upolish ungezwe ngathi uyasiza ngemuva kodwa ke bese ke uabsorbeka laba chemicals lawo akupolish agcine ngene egazini agcine ehambe emzimbeni agcine kusiza kweindawo kodwa kwezumonakala kwenye indawo so ke kungcono usegqukuze ukuthi akube umuntu wezempilo waziyo a-check base ke esetholile konke ke bese ube kwenye indlela eright ukuthi exercise ngoba ngwagcina kwenza umonakalo athi ukuthi uyasiza ngoba ilokuzana imthambo lapha ne-sensitive idonsa absorba kalula even nokuchatha kufanele kube into okuzana mhlawumbe ukuthini yabo uthithe leyo ndaba umunye umama wafika ingane eyichathe ngovinika ingane siphelwe amandla yabona ngoba ukuthi i-absorption iyashesha and uvinika unama chemicals kakhulu so wenza i-dehydration udonsa izinto ngoba awungekucinanga ngemuva phela ungena emthambeni ugijime negazi ugcina umonakalo so ukuchatha kufanele kube into okwenza ngempela ukuthi umuntu owaziyo nokuthi odokotela kusho sebehlolile babona ukuthi lento idinga ukuthi kuhambe kangakanani ibanga lakho. Abanye ke emakhaya futhi sinayo lento okuthiwa hayi ungayi kodokotela kunomama nje lapho nembize siyaziyo ukuthi umhluma ayubheki noma wona ama-piles lawa mhlambe kuye kuthini ngiyazi ukuthi uMnyango uyasebenzisana nabelaphi bendabuko akulwiswana kodwa nibatshela ukuthi mhlambe ikuphi okungcono ukukwenza ngaphambi koba mhlambe ugcina ususebenzisa zona izimbiza nani ikuphi la ungaqala khona noma niyenithini nina njengodokotela. Into enhle kakhulu nami ngihlale ngitshena ama-patient Mr Maphisa ukuthi kuhle ukuqala esibhedlela kodokotela isizathu sokuqala ukuthi miningi imishini esinayo yokuchecka izinto nje oqala mawufika uzohlola isifo esithile sizochecka izitho ezibalekile ezisebenzisana ngoba ngokukhumbula ukuthi amaphilisi agaywa isibindi abese esefwa ilokuzana izinso so now izinso mase ilimele ukusho ukuthi lamaphilisi idose amaphilisi sefanele manje singaniki nje umuntu ophila so manje kuzokwenzeka uhambe uyochatha uzokwenza uyosebenzisa imbiza kanti isibindi asisenawo manje kanti izinto asisenawo manje bese ziyalimala kanti usebenzisana kusiza lapho ukuthi eksebenzisana lokuzana balapha endabuko ukuthi ekwazi ukuthi okay mawukuthi uzosebenzisa ubase kusuke sokubuza ukuthi akhona namakhambo ezulu wasebenzisayo ukuze sazi ukuthi okay baqaphela isibindi sakho sikanje kanje ukuze kwazi ukuthi noma ke kuthiwa lawo makhambo wasebenzisa kusafe yini noma akukho safe so ke kuyakube kuhle ukuqala khona ukwazi uzochecka zonke lezo zinto lezo bese sithi hayi kuphephile ukuthi noma kuthiwa ufuna u-add ama supplement noma kuthiwa ufuna usufaka uvukahlale ngoba makuthiwa uvukahlale uzifo zonke so mawusimika bethu uzifo zonke kusho lento inamandla ikwazi ukushaya zonke izifo so ke mayinamandla ingenzeka ukuthi izinto zona maselimele ilimaze kakhulu so kubalekile ukuthi uqale esibhedlela kutholakala ukuthi hayi yonke into ihamba kahle and kuhle ukuthi mhlawumbe ama-patient siyaswazi ukuthi disclose ukuthi hayi ngike ngihambe ngiye kubalapha bendabuko khane sokwazi kusetshenziswana ukuthi kuchazelwe ukuthi okay nakho kubalekile nakho kumele ugade mawusebenzele lezo mbiza lezo nokushayisana kwalezi zinto zamaphilisi nezimbiza. Yabona ke mawulethe ingcwepheshe kuvele kube mnandi ukuthi ngathi uhlelo ungalivala libe lokulimnandi uzwile ukuthi uthe uma ubathinta ngo-PrEP kwanyakaza eSouth Africa wabathinta ngo-PEP yanyakaza manje uthinta isihloko esibaluleke kakhulu ama-piles lawo noma umhlume uyezwa futhi information iningi sekuthi akuloku sixoxile noma kuze nje kuyoshona ilanga kodwa ngebhadi la emsakazweni kunesikhathi sokuqala kunesikhathi sokuphetha. Ngizocela ukuthi ke njengamanje ngithathe nje abambalwa kulabo bebonga abasebenzi abenze kahle ngolindelane ngwaze uthi ngicela umbonge saphila usister ZC Dlamini kwaDabeka CHC ohleze ngisiza kahle njalo uma ngizolanda imithi yami. uDumisile Mthembu uthi ke ngithi mase simthembu engelezane eclinic ubongo wakubo ke lo inetiye phakathi lento. Uthi oliduma uthi mina ngicela ukubonga usister Mzobo eHlokozi clinic uyasebenza ngokuzimisela bese kuzothi nokukhanya sibonakaliso Mhlongo
Ngiphakamisa iMabedlana Clinic Olundi onesi hawu ave besiphatha kahle ebese kuzothi ke uInnocent Kanyezi uthi nginani nje lapho e-studio impela kuhamba kahle hayi ke kulolu hlelo bakwethu ngoba isikhathi sihlale siya against ngase asinakho ukuthi sivalelise siye sithi nje kulungile ke bye.